bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi ngesizwe. Siyabonga kakhulu uNdunankulu uSihle uKhuzeni lapha a former chair person ku-ANC KwaZulu-Natal and a former premier of KwaZulu-Natal. Kubaluleke kakhulu ukuthi siqhakambise ukuthi ukwazile ukuthi agwele izimanga alalele izimvo zomphakathi, alalele imizwa yabantu asebenza nabo, alalele imizwa yomphakathi ukuthi cha umphakathi usubongile, umphakathi ukhathazekile, umphakathi kawuhlani nathi kasihlani futhi akade singejeni. Umuntu uyanikezwe respect ayideservayo, unanikezwe futhi ithuba aziprove yena ukuthi lo respect enimnikeza yona akayithandi futhi akayifanele, ayimfanele, ifanele abanye abantu. Ngakho-ke ukuthi nje uthathe isinqumo Khuzeni sokuhlonipha umphakathi wesule njengoNdunankulu wesifunda saKwaZulu-Natal, lokho kukodwa nje ngoshayela ihlombe, a job well done, a job well done. Kuhloniphe mina njengopresident wamabhinqa, njengopresident wakho, ukuthi umfowethu wahambe uyohlala ekhaya uphumule nje nezingane zakho, ukunikeza abanye abantu ithuba sibone nabo ukuthi bazokwenza njani. Ngoba angifuni uqaba mfowethu into eyiningi ezokwehlulile, kodwa kukhona futhi okuhlokwenze kahle. Bekungokomlando omkhulu kakhulu ukuthi ama-department amaningi kakhulu la KwaZulu-Natal athole i-clean audit esikhathini lapho uphethe wena. Kuyinto enhle leyo Sihle, asikwazi ukuyifela mathe ngoba bethu akekho umuntu omubi A up to Z, akekho futhi umuntu omubi A up to Z. Kuya ngokuthi ama-priorities nezinto esike siqonde ukuyikhetha ngalowo muntu ngiziphi. Lokho kukodwa nje kuyinto enkulu kakhulu futhi ngiphinde ngibongisise kakhulu lapha la kumama masithole.